Sawubona bhuti wami, igama lami nguSimphiwe Ntombela. Njengoba sila namhlanje besazi ukuthi usuku laza kweni usaliwa nobhuti uMaganga. So sicela ukuthi siyabonana losuku lihambile lwaphela kanje. Sicela ukuzwa ngawo ukuthi uzizwa kanjani ngoba na intombi yasoLundi yenze ngalendlela yenze ngayo. Nkosazana ngibingelele nje nababukele ekhaya uGqizela mfana senkandla kwaCholwane. Umdlalo phela kuba weinsizwa. Intombi iqoma la ithanda khona. Ngempela akukho mina engingakusho. Uyabo? Kodwa intombi iqoma la ithanda khona. Uyayizwa lonto le. Iqoma nje la ithanda khona lokho engingakusho mina. Futhi phela kumdlalo vele kukukhuthaza nentsha. Angijabona nje manje ukuthi intsha yonke egcwele la. So kukukhuthaza ukuthi intombi noma ikwehlulile nangakusazi uzokwazi ukuthola enye intombi ezokwazi ukuqoma. Uyabona? Hayi ukuthi sekuyimpi umdlalo nje weinsizwa. Akusho ukuthi senizitha noMaganga kanjalo nentombi niyayizonda. Sihlangane neinsizwa nihlangana nje njoba sihlala eBlocksini nje sishayile inyama sihlangane nabo. Sisazohlangana nje noMaganga uyabona? Kube mnandi kube nje. Hayi siyabonga kakhulu bhuti siyabonga. Siyabonga.